uNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Okugcina futhi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu mangabe ngaphazama angisayiboni ilento yami. Ngicabanga ukuthi kufanele ngabe yaphuma inkonzo kodwa ngiyaqala kwenzekile okwenzekileke iphutha lenzeke khona angazi-ke namhla lenzeke kuphi kodwa umunweke mangizicukumbula nami usho ukuthi indaba ilahleke kimi. Zimbili-ke izinto engifisa-ke sikhulekele phekwazi ukuthi-ke zinciphe iy'nkonzo ngenxa yabafakazi awo zibe ntathu zingabe u-4 noma ziqhubeke zibe u-4 noma-ke okwesibili uJulayi wethu uqale ngolesine ngoba vele uqondana nokuthi kuvalwe iy'kole. Angishiya lapho angizothatha sinqumo kodwa sekukhetheni kulezo zinto ngoba ngazi noma kukimi ngedwa yini okufana nokwasho uPetro ejathuliswa ukubona inkosi uJesu noMose noEliya ethi asibeka amadokoda amathathu lihlale kungabe kusahlukwana. Angazi-ke noma nina ngijahele ukuthi kuhlukwane kodwa manje masifuna ukuzwa ubumnandi bokuhlangana kufanele sihlukane ngoba masingasahlukani silahlekelwa ubumnandi bokuhlangana. Ngakho-ke ngithi-ke indaba-ke isey'thebeni uJulayi wethu uqala ngolesine uphele ngesonto nomuzo lokhu uqala ngolesihlanu. Hhayi-ke angibingelele abefundisi bonke, omama befundisi, abefundisikazi, obaba, iy'ntombi ney'nsizwa, uSunday School, umphathi wohlelo nosishayela iy'nsimbi, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kusasa angeke ngibe nalo ithuba lokubonga. Kuthiwani kambe, kuthiwa ngubani mina? Ingane kuthiwa ingane yamama ezala kithi. Hhayi nama ngithi ingane kaMkhwekazi. Iyona-ke yobonga-ke mina-ke ngisuke sengimfushane kakhulu sijaha ukuthi nihambe kodwa ngiyafisa ukudlulisa ukubonga kakhulu kumakhwaya onke athulile la ave becule kamnandi. Nonke ngicule kahle, ngiyabonga kakhulu nalaba entabeni ikhwaya balimele igama labo lokuba ikhwaya yasentabeni ngoba ngithi intabeni ibani ukuthi uba ikhwaya yebani ngathi ngifuna abantu abazobasukuza hhayi abaqhamuki noma angithi abasuswe abala ikhaya-ke baqala kamuva selithathiwe igama lasentabeni bahluleka futhi ukuthatha ngase ngithi bona-ke ikhaya lezi ikhwaya bona waphela manje asikwazi ukubabiza ngebrand ethizeni. Nginalesi sicelo-ke kumakhwaya ongathulayo ngicela niyilalele into eniyithulayo, niyilalele. Angisho ukuthi aniyilalele kodwa ngesinye isikhathi i-facial expression ubuso abusho ukuthi ngiyayizwa into eniyithulayo. Ngisho nina nonke nje angikhethi ikhwaya lisuka manje la noma yiliphi, nonke nje niyafana. Nike nitule limnandi uthola abanye benu nimile la bedonsa ubuso ubona ukuthi abayizwa le nto abayithulayo. So sekusele lokho nje amaphimbo enu nithola kamnandi kakhulu. Angilona-ke ijaji angingiyazi kuna kamanothi nani nani ngisho ngalesi zinga lami eliphansi lokuthi ngicula kahle noma ngokusuka enhliziyweni. Sengicela-ke manje umuntu alilalele iculo uma lifika lalidabukisa khona dabukani phela ngoba vele yodwa into esidabukisayo ukuthi uJesu wabethelwe esiphambanweni. Uma lifika lalesijabulisa khona bonakalani nijabula. Angisho ukuthi
ujatshule ngokugxuma-gxuma, wangeke ukusiza ugxuma-gxuma udonse ubuso. Ngiyanicela nje-ke bazalwane lapho, ngikusho ngomoya omuhle, abanye benu banza kahle, abanye abenzi kahle, yiko ngithi ngihlanganisa yonke amakhwaya lapho. Sekusele nilungise leyo nto. Angazi-ke noma inkinga yakhona ilapha ukuthi mhlawumbe siyinakile yini noma ninakile angazi indaba yobungcwele. Ngeke vele uma ngithwele kanzima enhlizweni ngihleke, kufanele ngihleke ngoba ngithwele. Yabo ngendaba yobungcwele baningcwele manje ngilaphambili. Ngiyabonga kakhulu sizamile ukudina isikhathi singene esibaningi ngayo, ngiyabonga. Ngidluliselelo sibonge kakhulu abebefakazi, siyabonga kakhulu ubufakazi benu. Bungishiya nginembuzo kodwa umkhulu kungishiya ngenawo. Angazi noma niyakwazi ukuphendula, mina ngikwazi ukuphendula, msolozo ukuphendula. Othi ukuba ngilalelanga ngibizwa, ngabe lokhu kumnandi esibuzwayo sibuzwa kanjani la? Ubusuthi umbuzo wesibili besiyoba njani isikhokho sami? Angiyeke lapho-ke nongiphendulela nina-ke nginamazi. Sibonge kakhulu abebegcotshwa belwenzelwa luhlu usuku lwethu nokusifundisa nje nokukhumbuza sebagcotshwa ukuthi kwenzakalani. Udla ababudla kude kuze ne-point elisinda kakhulu elithi uma ugcotshwa bese uyahamba uyagcotshwa. Angifuni ukungena lapho ngoba naye utshelwe lokho yilobo emtshela esimaziyo esingeke simusho. So-ke baningi vele kade ngibuka bangaphazami beku-number 70 I think beku-73 certificate ngiyazenza beku-certificate number 73 kusho ukuthi sengikhipha abefundisi abawu-73. Umbuzo ukuthi bapha ngani abantshontshanga yini. Siyabonga kubo bonke abebelekelela. Ngibone ngathi singazike phela ngoba vele ney'nkinga ziqhamuka sekudlulile. Ngazi noma isazoqhamuka iney'nkinga khona baphatheke kabi ngokuphaka ukudla nani kodwa ngale kwalokho ngicabanga ukuthi abahlelile bahlele kahle. Siyabonga emakomitini, ngicabanga ukuthi afanishine kahle. Sozwa-ke nokho emva kwesikhathi-ke uma kukhona ophatheke kabi. Mina-ke ngifisa ukuthi ngithi masiziqhenye ngoNkulunkulu wethu esimkhonzayo ngoba uNkulunkulu okhulumayo, ozwayo, osibonelelayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangabantwana bakhe akhulume ngabo la. Ngiphinde ngibuyele kuloya mbuzo othi ukube angilalelanga bebezowaperforma lama-duties amahle kangaka. uNkulunkulu basebenzisane ngale ndlela. Indaba yokulalela-ke kumzalwane into yazo zonke ikhathi. Ijulile ngithwele umsebenzi engidinga ukuphulekelwa kakhulu kuwona. Ngoba ukuthi ngalalela ngibizwa akusho sekwanele fanele ngalaleli manje. Ngoba uma ngabe bengifake umuntu wrong noma umuntu engimthandayo ngingalaleli ukuthi kuthiwa ngifake bani ngaba kubanga nje. So ngamagama indaba yokulalela ihambe indlela ende bavele bangena like a hand in a glove esiqhubulweni sethu bangena kamnandi. uNkulunkulu abasebenzisa bakhuluma ngabo. Siyabonga nikhuleke niqine uNkulunkulu anigcina nibiyele. Ngithi-ke sisonke masifocuse kuJesu, asibukele uJesu. Ngiyawathanda amazwi kaPawulu, nami nginesibindi sokuwasho ngithi ngilandeleni ngibukeni ngoba mina ngibuka uJesu. Kodwa musufocusa kimi, asifocuseni sonke kuJesu. Noma nawuthola umahluko lapho. Ngiyavuma ngilandeleni ngoba kumbekiwe ukuthi ningilandele, kodwa sifocuseni kuJesu. Abathanda ukungilengisa bangilengise ngoba ngilengisa uKristu, kodwa sifocuseni kuJesu. Masifocusa kuyena akekho oyozisola.
Ayike asibuyele ezweni lethu-ke sengiqedile ebengifisa ukuthi ngikusho noma bekubekile uNkulunkulu ukuthi ngikusho. Ukubonga okuphelele sokuthola kusasa ngomntaka Mkhwekazi. Baba uKhoza ngiyazi ukuthi lali kumangalisa igama lomntaka umntaka Mamezala. Angazi likuphatha kanjani leli ngesiqhamuka nalo. Phela manje bekulokhu kubizwa mina. Kanti sengize ngalitholela. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Ngiyazi ungeke ungilahle wena. Sizovula izwi lenkosi. Angazi ukuthi uyajabula nomuntu uma esho engikushilo ngidideke. Sizovula Exodus 33 hayi uGenesis 33. Exodus 33 verse 15. Sizovula yena ake ngikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, siyabonga ngakho konke ususenzele khona kuze kube manje. Siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphile singelutho ngoba phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga usihloniphe ngendlela eziningi. Siyabonga ukuthi insuku zethu eziyishumi sisenyaweni zakho aziwelanga phansi. Ebufakazini, emakhwayeni, kukho konke okwenzakele izwi kubantu obakhethile abehlukeneyo. Siyabonga udumulungu lwakho sithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu nomusa ukuba usiphathele izwi namanje uqhubeke ukhulume nathi ngomoya wakho ingcwele okwethu kuba ukuzwa senze lokhu umoya kushoyo ebandleni. Siyabonga sinika lonke udumo. Ngiyacela nami ukuhlala phansi ngilalele usebenzise lo mzimba oyidokodo ekubonayo lodaka ngenxa yokuthi ngembethe wena ingcebo uyibekile kulolu daka. Siyacela-ke Nkosi ukuthi uqhubeke usebenze ngomoya wakho ingcwele uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyacela-ke nemkhumbuzo kuzokwenzeka mangiqeda la ngibe phansi kwengcindezi yesikhathi khona bacela ukukhulekelwa sibakhulekele ukuze sinciphise umsebenzi wakusasa. Khona bacela ukukhulekelwa. Ngikhunduzwa-ke njengoba ngikhuleka la kodwa kukhona ongahlangene nabo ofuna ukukhulekelwa ngesizathu sakhe esithize. Umama uTD Mabhena ngicela phambili ngokuzogcina ekhohlakele sidlulisa inkonzo yami. uJesu wami njalo uyaphila
ngiyafisa ukuthi ngathi abangazi. Angazi ukuthi kwenziwani bangangazi. Yini indaba engangazi abantu abami. Mangiqala leli culo isikhathi esiningi ngizokhuleka umkhuleko engafuni ukuzwa abantu. Kodwa uzwe umnikazi wawo uNkulunkulu. Njengoba ngishilo izathu angizusisho ukuthi ngikhulekelelani elile. Kodwa mangibiza nje abantu nje sikhule kuRoma 10:9 ayisithina sikhule kumkhuleko onjani esizwayo sonke. Asiduleke lapho. Exodus 33:15 isiqubulo sethu ithini yethu uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Sizwileke uNkulunkulu ukhulumile ngendlela eziningi esebenzisa abantwana bakhe. Isimanga kodwa uyisimanga uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngoba ngesikhathi ngibathinta ethi ngibathinte babe nokwazi ukuthi bazokhuluma la bazoba umlomo kaNkulunkulu ngabanika itheme mina bese qedile nami ngeenkonzo. Kodwa wabanika akabanike kona okungafani nanginike khona kodwa izwi lesililodwa. uNkulunkulu esimkhonzayo loyo. Oye ubize ukuthi abanye babe nomona ngizobathelelana mangibatshela bazothatha impumelelo yami ngoba bazi ukuthi ngizothini. uNkulunkulu esimkhonzayo uyazi into umnikeli, uyazi ukuthi ubanikeli, abanikeze khona ngoba isimangaliso sezwe ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nathi. Ngiyakholwa-ke namanje kuzoqhubeka kube njalo. Verse 15 wathi kuye uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. Akumele umntwana kaNkulunkulu ahambe yedwa. Akufanele. Masithi akumele kusho ukuthi it's a must. Noma yini oyenzayo yenze kanye neNkosi uJesu. Noma yini oyenzayo ungamshiyi ngaphandle. Okunye ngicela sihambe nakho la uNkulunkulu afuna sikwenze ngendodana yakhe uJesu Kristu. Ake siyeke ukumbiza ngoJesu Kristu kuphela. Khona umuntu ovela yasekuyalumela kimi. Kade ke ngakwazi. Kodwa kusho ukuthi ngakwenza mina lokhu ngena kancane. Uke wakuveza uNkulunkulu kumama umfundisi uMaseko. Ngicabanga ukuthi ngonyaka odlule mangewona lo waya ngeze ukuthi abantu abakuzwanga bakunakanga. Kodwa sithiwa ngikudizeleleke manje. Avele khamusa umgabhula. Yazi uJesu mina ngiyamthanda. Kodwa inkosi yomhlaba siyibizi ngegama. Ake sifunde manje ukusithi inkosi uJesu ngiyayithanda. Kube negama elithi inkosi ngaphambili. Esimhloniphe lesimnika indawo yakhe. Kube uphawu lwethu entabeni endlu kaJehova nasekhaya lethu ukuthi umuntu akasho ukuthi hawe Jesu. Makuphoqa ukuthi kufanele kusho njalo hawe inkosi Jesu. Awunike nje indawo yakhe kuyinkosi. Kuyalumela impela kubuhlungu wathi mekukhuluma uMaseko washo wathi kubuhlungu akuzwakali kahle. Kodwa ngase ngiyathula ngoba ngesinye isikhathi ke kufanele ukubuka abantu ukuthi balalela kangakanani bakhule kangakanani. So ke uyakudizelela ake simhlonipheni simbize ngenkosi. Kulungile masithi uJesu Kristu inkosi ngoba igama lenkosi selikhona silandeliswe. Kodwa mawuthi uthanda ukukhuluma ngaye nje hawu musuku uthe yazi phela uJesu uthe kimi hawu yazi angazi ukuthi ngathi usho bani. Ngathi awusho lesimkhonzayo inkosi. Ake siqale ke silungise ulimi lwethu sibonakala ukuthi uJesu asimbizi ngoJesu. Sithi inkosi uJesu. Sazoshelela ulimi khona la kuhluleke kakhona ngokuthula nangomoya omuhle sicorrectane noma mawubona futhi ukuthi uzomlimaza lo ungamcorrect umkhulekele ngoba umunye umuntu uyalimala momcorrect. Uthola amagama amabi azathi buthi bekuthiwa ngazi mina bese kulimala wena kanti sekuvukele le demoni eliye
Asingavusani-ke amadimoni. Asiwakhiphe nje ngomkhuleko. Okay-ke, bengikade ngithini? Yithi noma yini oyenzayo yenze kanye neNkosi uJesu Kristu. Leso statement esingikhumbuzile. Konke esikwenzayo noma ngabe yini ake ukufunde manje. Ngale kokuthi uyadla ngoba ngikholwa ukuthi angikholwa khona umuntu odle engathandazeki. Mawuphuma nje noma ngabe uye toilet Nkosi Jesu ngicela ube kanye nami. Hambe endlini encane. Yofuka umangale usinde enyokeni. Usuqedile umsebenzi oyowenza. Usuthi uyaflash uyabheka. Kunokotolo ngalo lenyoka. Ngoba uthe Nkosi uJesu ayenze njani? Ayihambe nawe. Mawuze umuntu ezokhuluma nawe sesifundisene. Asibingelelani ngoJesu Kristu inkosi. Isivumo. Asilungisele kahle. Isivumo siyamvuma ngoba sishaya imoya namadimoni azowenza ngathi siyaxabana. Konke esikwenzayo sithola kwabaseGalatia chapter 3 verse 17. Konke enikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. So kunoma yini oyenzayo bonga uNkulunkulu uyise ngokuyenza egameni lendodana yakhe iNkosi yethu uJesu Kristu. Ngethemba iyangena le ndiyezwakala. Noma ngabe yini oyenzayo ufunda iBhayibheli, uyadla, uyakhuluma, ungena emotweni, usuhamba ngemoto ungathandazile. Mawusufika la uyakhona ngemoto yakho thandaza ubonge uNkulunkulu. Ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Yilokho okwenza ukuthi wenze njani? Uhambe naye. Mawufunda uMatthew chapter 18 verse 20 uthi uma babili noma bathathu behlangene egameni lami ngikhona. So kusho ukuthi uma bizwa sabeni mabe wathi uJesu Kristu inkosi usekhona. Akudingi ukuthi inkosi Jesu ngiyacela ufike. Thina njengoba sithi uJesu Kristu inkosi usuke sekhona. Uthi asinawo amehlo kamoya ukuthi simbone usekhona. Ngake ngachaza ngathi ezulwini ngendlela okude ngayo uma ubheka kodwa ngendlela okuseduze ngayo uma uphuma umphefumulo. Yazi ezulwini kuseduze kakhulu. Yabona siqala inkonzo manje. Uma umuntu manje ezulwini 10-15 minutes kusuka manje uzobe sengenile. Kodwa manje uhamba ngebhanoyi lozishiswe ilanga ngoba ukusondela lutho elangeni. Emva kokuba selihambile insuku ezithize. Lokho sikuthola enkosini yethu uJesu umevuka ethuneni. uMaria embheke ngamtholi. Ubona indoda. Ucabanga ukuthi umnikazi wensipho. Uthi inkosi yami ngitshela ukuthi umfihlephi. Usethi uJesu Maria. Mayiphinde ethi Maria wathi angiyalazi lelizwi uye. Mayithi yagijima umthinta uthi ungangithinti ngoba ngikakayi kuba. Khumbula phela sesike sayishumayela lo msayichaza ekade esikhogweni eyoshumayeza immoya. So ke kwavuleka amadwala aqhekezeka bavuka bafika. Lithi izwi lenkosi bayabonakala emzini okhanyayo emva kokuvuka kwabo. So ke wayehamba nayo lemoya eyisakuba beintroduce ngoba kekho waya noyoya ezulwini ngaphandle kaJesu. Yikho kuthiwa izibulo labakholwayo. Ngiyabonga baba ngifuna lo. Yebo izibulo labafile ngoba uyena owavuka efile kuyizibulo labakholwayo. Ubuyena obathatha basezulwini. So ke uthi ke kuMaria ungangithinta ngakayi ba. Ayike idluleka ngomthinti. Ntambama same day. Ufika abafundi bavalile baqedile ungena odongeni. Uzobatshela ukuthi ningathuki yimini. Useyababiza uthozani ningithinti. Ngoba usenjani usebuya kuba. Yabona ukuthi ezulwini seduze kanjani? Kukude nakhona wayengeke athi efika nje abejike ezemhlabeni. Kwafike kwajatshulwe lethabangcwele.
eletho Abraham kade bese paradise elisemhlabathini. So ke ezulwini kuseduze kabi ngokufanayo nasesiphogweni kuseduze kabi. So lento ukuthi umuntu mayeseshonile kuthiwa uhamba kahle usikhonzele khombisa ukuthi lo muntu akaphilile kahle ekhanda noma akazi ukuthi kudala lo muntu useshema esesiphogweni useze wakhohlwa nokuthi kunabantu abashiya emhlabeni. Thina sathi uhambe kahle usikhonzele hayi isebenzi lo. So nami nje mhlawumbe ngifihla anokwazi ukuthi hayi sengijabule kaze ngakhohlwa ukuthi kukhona into abenza emhlabeni. Hawu ngoba sengikhohlile. Athi umuntu isikhathi esiningi ungcwatshwa after 7 days, 6 days into enjalo. Hawu ngoba sekudala ngakhohlwa. So ke asibe nalolo lwazi. Ngakho ke isimanga sasezulwini ukuthi masikhuluma la sithi uJesu Kristu uyinkosi usekhona. Same time, exactly same time. Ingakho ke uma ngikhuleka ngithi izwi lakhe ligijima ngaphezulu kombani. Leli alifake kithi ngoba ngisho thina uqobo masithi uJesu Kristu uyinkosi usela. So izwi ligijima ngaphezulu kombani. Lo mbani ethi uma ubheka ukuthi liphasi. Yena ugijima ngaphezulu kwaleyo. Lezwi asinikeze lona. Konke esikwenzayo masikwenzeni egameni lenkosi yethu uJesu Kristu simbonge uNkulunkulu yise ngaye. Uma konke enikwenza egameni lenkosi yethu uJesu udumo namandla nenkazimulo iya kuNkulunkulu Baba. Udumo nje namandla nenkazimulo kuya kuNkulunkulu Baba. Ubani ongangisiza ngicela ngivulele le fene ngapha. Ngicela ungabe ngisasuka la ngizophazamisa umphathi wentubane. Uma umusake umuva nombani. Ngiyacela nje ngiyabonga kakhulu ngivulele le fene bheke ngapha ngakini ngiyajuluka impela. Masifunda ke izwi sikhuluma ngokuthi udumo namandla enkazimulo yakuNkulunkulu Baba. Siyalazi izwi uPhilip 2 verse 9 kuya 11 sijwayele. Uthi ngakho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu wonke amagama. Alikho nelodwa igama ungathi ulibiza umnikazi walabesela elika Jesu kuphela. Ngakho ke umnika igama elingaphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amajolo onke aguqe. Awabasezulwini abasemhlabeni abangaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu. Angazi ukuthi konakele umusa upho uyena oJohn Khumalo. Upho umusa mfekazi. Akekho. Osebevulile ngiyabonga. Ngiyabonga. I-Asha la ekhaya, ihlala la ekhaya, lona liqhuma le manje. Ayijikise nje ukuthi ungayivumi irole, ayibe stable. Yebo, ilungile kanjalo ngiyabonga. Ngakho verse 11 sesimjwayele uthi nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Asinalo elinye igama bafowethu. Hayi futhi alikho. Esilinikezwe izenzo 4 verse 12. Ayikho insindiso ngomunye. Alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. Masilibiza leli igama senze njani? Siyasindiswa. Ngiyembone abanye abamthandi kahle uRoma 10 verse 9. Angangibalingene ukusindiswa ngani? Ngoba siyasindiswa ngalokukhuleka. Siyasindiswa ngaleli verse. And lona lodwa ivesi elivuma uJesu ukuthi uyinkosi kube ukusindiswa komuntu. Ngoba la ku verse 11 ka chapter 2 kwabaseFilipi masilibiza linika uNkulunkulu Baba udumo. Ingakho ke sithi uJesu Kristu uyinkosi. Kodwa likhe elinye igama esilinikezile. uNkulunkulu Baba umnika amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Onke amandla anikezwe yena. Washo njalo esinikeza iGreat Commission kuMatthew 28 verse 18 ekhuluma nabafundi bakhe sehamba. Uthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngesingisi, and Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. So the mayinikezwe amandla yikho abantu abangabaphika uKristu.
yikho abantu abangenamthetho bebiza leli gama ukuthi uJesu Kristu uyinkosi bethi udaka lweminye imizi, ngoba they don't understand, abamazi abamqondi uNkulunkulu, bophaphama esikhogweni besha. Njengoba izwi lenkosi lithi nangaphansi komhlaba bayosho sekulate bathi uJesu Kristu uyinkosi, bayokhumbula besha ukuthi sakhuluma, samemezela emabandleni, kwakhishwa emsakazweni, kwakhishwa ko-YouTube, kwakhishwa yonke indawo. Ngoba ngempela uma usubuyisa umqondo wakho, uma sekuthiwa akaxolise lo muntu oxolisayo ubani? Ngoba abamzwile kungenzeka bangamuzwe sexolisa. So kulula nje, useyisayinile agreement yakhe nesihogo. Hayi uyisayinile futhi ngeke ahlehle. Sengikhulume kaningi ukuthi uJesu umoya ongcwele ukuye uwuye ngoba umoya kaJesu. Kwenzeke exactly uMatthew chapter 12 verse 31 othi ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelele kuleli nakwelizayo. Ngisho bengalibiza ngodaka lweminye imizi igama lenkosi yethu uJesu Kristu, kodwa bophaphama esihogweni malanga abili bazisole bengasawuphindele emuva. Ubekwe phezu kwakho konke. Bofunda base-Efesu chapter 1 verse 21 kuya 23 lithi ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi, amagama onke aphathwayo kungekuleli izwe lodwa kepha nakwelizayo, igama lakhe libekwe ngaphezu kwawonke. Ngisho uBaba uNkulunkulu uqobo ulithatha igama lendodana yakhe walibeka ngaphezu kwelakhe. Wokukhipha idimoni uthi Jehova, ngegama likaJehova phuma lizokuhleka. Kodwa mawabizele indodana yakhe ngoba udumo luya kuyena, liyasha idimoni liphume lihambe. Unikwa igama elinikwa uyise lingaphezu kwawonke amagama, lingaphezu kwakho konke ukubusa, linegunya leli gama linamandla, lingaphezu kwawonke abizwayo kuleli nakwelizayo. Khona bathanda ukwabiza uma ephuza umuntu athi we sibani banyana angizokusho, aqhuzuka athi we sibani banyana, hayi kaJesu ngaphezu kwasho balolelo, liphethe onke amagama ngoba akekho noyedwa ozokhonda kuyise engahambi ngaye. uNkulunkulu-ke wakubeka konke ngaphansi kwakhe, phansi kwezinyawo zakhe, wamisa yena uJesu waba inhloko phezu kwakho konke kulo ibandla, okuyilona elingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe agcwalisa konke kubo bonke. Bekufanele siziqhenye ngoNkulunkulu wethu ngoba siyingxenye yomzimba kaJesu. uJesu uyinhloko, thina singumzimba. What a privilege ukuba umzimba wenkosi uJesu. Uyinhloko, thina singumzimba. Kunezinto afuna ukuzenza emzimbeni wakhe, usebenzisa amalunga ayithina ukuze azenze lezo zinto. Ngakho-ke vuma umkhonze akusebenzisele icebo lakhe, ngoba uyena ophethe ihluthulelo zokufa, uyena ophethe ihluthulelo zesihogo, uyena futhi ophethe ihluthulelo zezulu. Akakusho lokho ukuthi uphethe ikhiye zezulu, ngoba uyindlela neqiniso ezokufaka ezulwini. Azathi uyisango ongena ngayo adlule ufumana idlelo, akungenwe ezulwini ngaphandle kaJesu. Uyisango, uyisikhiye, yonke into othanda ukuthi ibe yiyona. Bekumele simkhonze, simkhothamele, simnikeze inhlonipho emfanele, simbize ngenkosi, singavele simgagule sithi uJesu. Inkosi uJesu, ngoba uyinkosi. And ngesikhathi uthi inkosi uJesu, kunemfihlakalo ekhona ehambisana noRoma 10 verse 9. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uyabona ukuthi uvuma uRoma 10 ungamnakile, uthi inkosi uJesu, usuvumile nje.
Akodwa bafowethu niyakubona ukululu kezulwini. Ululu kezulwini indaba ekuphila olimini. Wenza ulimi lwakho ukuthi livuke ukuthi uJesu uyinkosi. uNkulunkulu-ke wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa waba inhloko phezu kwakho konke kulibandla okuyilona lomzimba wakhe, eliwukugcwala kwakhe, agcwalisa konke kubo bonke. Ingakho-ke itheme yethu ithi uma ungahambi nathi wena uqobo ungasikhuphuli lapho. So ukuhamba kwakhe nathi ukuthi simbize, masimbize usekhona phakathi kwethu. Ukhona ngomoya wakho ingcwele. So noma at any given time uthi uJesu uyinkosi, usumbizile usenawe, uhamba nawe uyakuvikela. Sizwile nabe befakaza. Othe umunye waphuma phansi kwemoto. Ngoba kunjani ehamba naye. Sibabonile abafana abangalibizanga igama lakhe. Ngoba wayengakafika emhlabeni kodwa bekhonza uyise oMeshaki noAbednego. Nobani lo muntu? NoMeshaki ngiyabonga ukuthi sihamba nawe. Ngesikhathi bephonsa esithandweni somlilo, waba khona ngoba babekhonza uyise wayengakeze emhlabeni. Kuhle kumnandi kuyaphephisa ukuba nokuphepha uma uhamba naye. Ngakho ungavumi ukusuka engekho. Ungalisusi unyawo engekho. Musupheka engekho. Musuklina indlu yakho engekho. Ngoba uyothi yaklina uphakamisa umbhede ufite ugongololo inyoka phansi kombhede. Ukumangala ujabule uNkulunkulu ulivimbela lokushaya. Ngoba uhlale wena ubiza leli gama elithambisa yonke. So ake sihlaleni kuleli gama sibone izinto zenzeka. Ingakho itheme yethu ithi uma ungahambi nathi wena uqobo ungasisusi la. Ungayeka kanjani ukuhamba nomuntu ophakanyiswe kangaka? Umuntu ophakanyiswe ngalendlela ungayeka kanjani ukuhamba naye? Kuthiwa-ke kwakunomunye umama okholwayo enamadodana angakholwa, azoma emabili noma emathathu. Njalo uma ephuma ngemoto yawo wayethandaza, athi ucela inkosi uJesu ihambe nabo. Njalo uma behambe bakhulekele, ngelinye ilanga sebejahile. Bantu abama nisuphuma nganithandazela. Hayi sijahile thina mama sikhathele uwena. Hayi kubantu abami anisuhamba ngaphandle kaJesu. Hayi mama usiyeka uthathe lo Jesu wakho umfake ebhuthini. Wayebaphathisile ethi abomthengela amaqanda. Bafana bami ngiphathele amaqanda masembuko. Manje mayifuna ukukhuleka abafuni basebekhathele bona. Thatha lo Jesu wakho mama angene ebhuthini. Basuka abafana bahamba. Emva kokuba behambile, emva kwesikhathi esithizeni umama thola ucingo. Ingane zakho mama zingene engozini yemoto zife zonke. Hawu zife zonke bekwenze njani asazi nathi kodwa zife zonke. Uphuthunyeka ekhona. Mayifika ingane zifile zithule. Mothi goqeni incane ngaka. Makuvulwa ibhuthi. Akhona elodwa iqanda elifile. Ngoba amaqanda abehlezi noJesu efakwe ebhuthini. Abantu abangafuni ukuhamba noJesu bafile. Kodwa amaqanda kuthiwa akahlale nawo kufika ngisho elilodwa. Hamba noJesu. Ungavumi ukuhamba uJesu. Basho njalo abafana bathi mfake ebhuthini loJesu wakho mama sesikhathele uyena. Ungayeka kanjani ukwenza konke egameni lakhe uma lokho kuzokuphephisa? Ngoba kuzokuphephisa kuze kufike usuku lokufa, nangalo usuku lokufa noma kufa kanjani uzokuhamba uya lapha ekhona. Ngisho uduthuliwe sosale emhlabeni xa uduthuliwe umzalwane, akusho lutho ukuthi umzalwane ufe kanjani. Ngoba kuya ngokuthi uNkulunkulu wadala ukuthi ufa kanjani. So ukufa kushintsha idestination yakho. Ngisho ungafe epulpit njengoba ngimile la. Uma ngingengcwele ngesikhogweni nokuma kwami la.
So ukuthi ufe ukuphi akushintshi ukuthi kade usebenzela kuphi. So qaphela ukuthi usebenzela kuphi uhamba nobani. Vumela izwi likaKristu Jesu lihlale kuwe. Livumele ngoba izwi lakhe liwuyiqobo lwakhe. Vumela ukuthula kwenkosi yethu Jesu Kristu kuyibusa impilo yakho. Ngoba uma ukuthula kwakhe, he is the Prince of Peace, kungayibusa impilo yakho uxokozela ngaphakathi usenkingeni. Ngoba kahlala umoya ongcwele laxokozelwa khona. Akakwazi ukuhlala ngoba phela akanakho ukuxokozela yena. Vele into exokozelayo amadimoni phakathi kwakhe. Uthi uyakhuleka kube khona izinto ezithuka inhlamba. Uthi uyakhuleka kube nezinto ezikhulumayo. Hayi udinga uzihlola. Ukhale uNkulunkulu ngoba amadimoni lawo. Yena uthi ngikunika ukuthula ukupha kwami akufani nokupha kwezwe. Ngakho-ke ukuthula kwakhe makuyibusa inhliziyo yakho. Ulivumela izwi lakhe libuse inhliziyo yakho. Base Kolose chapter 3 verse 15 and 16. Uthi ukuthula kaKristu makubuse enhliziyweni zenu. Enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye. Futhi ibani ngababonga. Sibizwe kulomzimba kaJesu sibaningi. Kodwa into esihlanganisayo sihlanganiswa ukuthula, sibe nokuthula. Ngokufunda eHebrew 12 verse 14 lithi zabelani ukuthula nokungcweliswa. Ongenakho ngeke ayibone inkosi. Unakho ukuthula ngaphakathi kwakhe enhlizweni yakho na? Bayazi ke abakhipho kweshumi. Ngihlale ngibakhulekela uNumeri chapter 6 verse 24 kuya 26. Yithi inkosi bapha ukuthula. Khanyisa ubuso bakho phakamisa ubuso bakho benzela ubapha ukuthula ngoba badinga ukuthula enhlizweni zabo. Unakho yini ukuthula enhlizweni yakho na? Unakho yini ukuthula nomakhelwane bakho? Unakho yini ukuthula emsebenzini neboss yakho nama-colleagues akho? Noma kunokuxokozela okukhona. MaHebrew 12 bathi zamelani ukuthula nabo bonke ngoba ongenakho ngeke ayibone inkosi. Ngakho ukuthula kaKristu makubuse enhlizweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi ibani ngababongayo. Ukubonga uNkulunkulu uyakuthanda ngoba ukubonga kuyi-opposite of complain. Baphela abantwana bakwa-Israyeli over 22,000 ehlane ngenxa yokucomplaina bekhumbula anyanisi baseGibhithe. Awucabanga khona masekuthiwa khona oyikhumbula bakhumbula anyanisi. Lisho njalo iBhayibheli bakhumbula anyanisi baseGibhithe. Bathi wena Mose usilethela ukuthi uzosibulala. Kodwa kukho lonke lokhu uNkulunkulu wenze njani wabekezela. Njengoba namanje sibekezelele ukuthi simkhonze athi mayebuye ezosilanda asithole sigcwele. Ukubekezela kwakhe masithi ukuthokoza kwethu silungise impilo zethu. Ngakho-ke izwi likaKristu verse 16 alihlale phakathi kwenu livame nifundisane ngokuhlakanipha konke niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga. Yakhumbula-ke sisanda uqala leli bandla uNkulunkulu wakhuluma kimi ngaleli izwi. Every Monday sasihlangana la sizocula. Ikubona itilongo nje sithishe silazi kangaka. Ngeke ngithi siyalazi ngoba ngeke siqede khona amaculo esingawazi. Kodwa nje sasihlala la from 6 to 8. Sicula kube lona lo yacela iculo lakhe esetilongweni abesesho athi kuyena lithini. Lithini leli izwi verse 16 Kolose chapter 3. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame nifundisane ngokuhlakanipha konke niyalane ngamahubo kwakuyalana. Umuntu akhulume ngayo thini kuye bese uyathinteka useceleni. Abanye baze bakhala inyembezi zehle ethintwa yiculo. Athi simphindele siliphinde silicule lisebenze. Ngalezo khathi uNkulunkulu esebenza akhala umsebenzi. Lithi niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya. Nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu. Umujwayele ukuba umuntu oculayo.
uzwakala usuhube enhlizweni athi umuntu ewasha umzwe setula anawe ukuthi uyatula udinesho ngenhliziyo kanti usephimisele ngaphandle wenze njani na wenzizwe niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamathulo komoya nimkubele uNkulunkulu enhlizweni zenu ladina nini ukuvuka ichorus enhlizweni yakho wadina nini ukuthi uthupheka ukuvuka ichorus uthi mawushanela noma ke ulungisa igceke baba noma insizwa uvuka ichorus lapha ke sihlala khona indoda mayikhona uyizwa ngokuba ngokucula kodwa iculela lezi ingoma zakhe ayabavumuli isebenza nje kwelinye ijalidi kodwa indlela ecula ngayo mhlawumbe amajalidi awumakhelwane akhona wonke ayamuzwa ukwenzani ke uvuka ihubo lalo muntu amkhonzayo thina siyadina nini ukucula lizivukele nje ihubo ungenzi lutho mhlawumbe uyageza usebhavu bakuze usumpompoloza ucula kanti selizivukele ngaphakathi enhlizweni ukuhamba naye ke lokho mangabe ufuna ukunderstand ukuthi yini ukuhamba naye kungukuhamba naye uthi ubhizi wenza into uvuka ivesi uzeliqubuka ngaphakathi uhamba noJesu lo kadake khona inkinga eyenzakalayo uNkulunkulu ukhuluma ngendlela eziningi mhlawumbe kuzokhuluma ngevesi alisho athi hambe uyovula uJohn 10:10 Sitho naye mangiqeda ukwasha nje ngiyomvula qeda ukwasha unene usukhohliwe ngesinye isikhathi hayibo kunevesi enginikezile awusalazi ngidonsa ngendlebe makunezo lithamba ukufunda lento iyeka yonke into makwamabhodwe ayekashe uhambe uyolifunda noma ungenani uyolibhala ukuze uthi usuqedile bese uyolifunda ngoba usathana uzolithatha bese kukhala wena uthi ukhonza uNkulunkulu ongakhulumi nawe uyakhuluma nawe awunandaba naye ithi theme yethu ungahambi nathi ungahambi wena uqo ungasikhuphuli la say understand ukuthi yini ukuhamba naye yonke into yenzayo yenze egameni lenkosi yethu Jesu noma ngabe yini noma ngabe ushaya ingane yonile ngoba mawuyishaya ungakwenza egameni lenkosi uJesu uzoyilimaza ukuyishaya kwakho akuzuyakha ishu lethi VN ilethe egameni lenkosi uJesu yebo ke siyasho sithi uJesu Kristu inkosi masiqala iVN umbuzo omkhulu uthi sekuyikusho nje noma kuphuma ejuleni kwenhliziyo na noma ubhala imessage sekukujwayela nje angibhalele kwamsibanda ngithi uJesu Kristu inkosi kodwa uma ubhalela abangani bakho uyasho engibhalele kwamsibanda ama-emoji akawafuni kodwa ubhizi nabangani bakho wenze njani ufaka ama-emoji engayikhuluma indaba namhlanje khona abantu abane-status ngenhlantaka ngizibuka i-status kodwa ke masikhona sigqamile sifakwe inhliziyo i-emoji okwazi ungasibuka noma wongiqonde i-profile pic bafaka ama-emoji kwi-profile pic uyenzelani leyo nto wasesifundisiwe ukuthi ama-emoji awamadimoni abanye bafake lapha kwi-description yakhe wafaka inhlobo zama-emoji wawafaka wabonakali-ke lawo mawusuthi uthumela into ebisiyavela lokhu sibanibani unama-emoji angaphi kodwa waqhamuka hambe negama ubona ubusuthumela into omunye khona lapho bekhaya icela umkhuleko babonsibani ukuthi nokuthi yazi ngathi ungazivela umtshelo utelelana umkhuleko usakhonza ama-emoji ake ni-review ama-profile pic enu ne-status zenu niyeke ukufaka i-status ezindala ungakakholwa thola umzalwane ufake into eney'nwele ezinde ezishaya lapha zirelaxiwe noma zixhunyiwe kodwa umzalwane uzokutshela imbono iphumaphi le mbono lomuntu enje kanti mhlawumbe ukhohliwe ngoba vele ama-profile pic wethu sesawakholwa wayifaka lento ungakakholwa usiyakholwa uthini-ke lo mthumelelayo ngoba ubuka yona kuqala ake ubuke ubheke ukuthi wafakani
kuyamfakazela noJesu. Noma uSathane uhamba yomhleka kade ubheka ukuthi usibantwana uyakhoza kodwa advertise akini. Ake sifunde ukuliphilizwi nakubantu abangakholwa la bebuka khona i-data zakho noma profile pic yakho babona izwi likaNkulunkulu bakubona umntwana kaNkulunkulu. Kusiza ngani ukuthi ungenzi lutho ngaphandle kwakhe na? Ukusiza kanjani ukuthi ungenzi lutho ngaphandle kwakhe na? Izinto lezi ezisemqoka empilweni yethu okufanele sazi ukuthi kusiza ngani. Engikholwa ukuthi ngokuvuma kweNkosi sizobhekana nazo kusasa ukuthi kusiza ngani ngempela ukuthi mawuhamba uphila uhambe neNkosi uJesu. Ngoba kufanele uhambe naye noma ngabe kwenzakalani. Ngoba khona isikhathi la okuyofika amisa abantu abahambe naye bakwahlulele. Amisa abantu abalenzile izwi lakhe bakuhlulele. Uyathanda uJesu mayikhoti awasala amadoda aseNiniva. Athi amadoda aseNiniva yoma nalesi sizukulwane asehlulele ngosuku lokugcina. Ingakho kuqhamuka lelo ukuthi siyohlulela obani abantu abangakholwa. Ake simkhonzeni uNkulunkulu bafowethu. Sihlale kuye, senze izwi lakhe, sihambe naye. Ngakhumbula lento ejwayele ukuxoxwa iposter lathiwa umzalwane wabona ama-footprints. Ixoxa ngendlela ezihlukeneke, nami ngizoxoxa ngalendlela engikhumbula ngayo. Ejabula ukuthi wayehamba neNkosi uJesu. Kodwa bese ezothola isethe eyodwa ama-footprints. Abese khumbula ukuthi ngalezi zikhathi oyisenkingeni ukuthi iNkosi Jesu ubuhamba nami kumnandini kumnandi ukukholwa. Kodwa mase ngibhekene nama-challenges ngizithola sengingedwa. Where were you? Bathi uJesu ngangithwele. Lama-footprints wabonayo awamngedwa wena ngase ngikwenthethe. Ngoba ngishilo kubo 91 weyalezi ingilosi zami zikuthwala. So ngesikhathi ususebunzimeni uyakuthwala. Kuyubo 46 verse 4 and 5 kuthi noze nibe mpunga nginithwele. Ngikwenzile lokhu ngiyokwenza. Usithwalile bafowethu. Sadlula kwiCovid. Hayi ngoba sihlakaniphile. Bahamba abanye abantu kwiCovid. Nabo hayi ngoba bengahlakaniphile. Bese sifikile isikhathi wasala wena usokwazi ukubuza ukuthi wasalelani. Wahamba umfowenu, wahamba umzali wakho, wahamba umngane wakho, yahamba ingane yakho. Wasalelani wena ngoba kusikhona ukuthi uhlakaniphile. Ikhona lento uNkulunkulu akubekele yona. Ikhona lento uNkulunkulu akubekele yona. Okufanele ukuthi uyenze. Mama uZondi la ukhuluma indaba wayishiya phakathi. Ngisamkhumbula ukuthi utheni. Uthi wathi esenkingeni. Watakulo baba ukuthi bande phushele. Wayeseyishiya lona. Uyiqedile. Kodwa ke ngikho lapho. Ngila endabeni akhulume ngayo iCovid. Indaba yeCovid yashisa in such a way ukuthi abantu abaningi babekhuluma yonke indaba ayikhulumayo. Into eyisiza ngaleso sikhathi ukulalela ukuthi uNkulunkulu uthini. Kwafika lapho ethi kimi asikakafiki isikhathi sika 666. Yebo iCovid ngolibhala igama lapho 666. Angikho lapho manje sekufanele siphethe inkonzo. Wathi kodwa asikakafiki leso sikhathi sika 666 emabunzeni abantu. Batshela abazalwane ngoba njengamanje bazophelelwa umsebenzi. Abahambe bayojova. Kodwa within 7 days bejovile bakuthinte. Ngikunikeza amandla negunya ukuhlakaza umjovo uphele kubona. Kuze bangaphelelwa umsebenzi asikafiki lesi sikhathi esizayo. La kuzofanele ukuthi ukuze usebenze thatha upha. Ukuze ungene esitolo thatha upha. Ukuze withdraw ku-ATM thatha upha u666. Yabona lezi imali esizibekile
kuzofika isikhathi la ngizokwazi ukuyikhipha ungenawo 666. Siyeza leso sikhathi asikakafiki. Bathi angibakhulula. Sabakhulula la babe ngifonela bengithinta ikhaya lezwi la lisekhona lisanduqala babe khululekelwa besizakala. Abangazange bekhulekelwa abagulisa umjovo. Mina ke babe wena ngengcaca kwathiwa ngingayi ukojova. Kodwa ngiwanikeziwa amandla ukuthi ojovile ngimsize umntwana kaNkulunkulu. Nayeke umntwana kaMkhwekazi wathi uyaya naye phela ngoba thina basesigugile sasine preference. Wathi kufika izwi lathi musukuya khona engane ngikhulumile ngathi ningayikojova. Wayeka. Kodwa lokho kwakungasho ukuthi sibakhondema sebejovile. Fanele sibakhulekele bakhulule. Sibakhulekele usanda ukungithinta ngomunye uyagula ukuthi uguliswa umjovo ngaze ukwaze kanjani. Ngiyacela babunzi bantu ungikhulekele. Wakhulekelwa waphila wa right wasinda. Ngoba kwakungesona isikhathi sika 666. Siyeza leso sikhathi kuzobiza ukuthi umuntu ahambe neNkosi uJesu. Uthi Nkosi mawungekho angihambi. Ngoba uyena ngomoya wakho ingcwele ozokutshela athi musukwenza. Uyothi ufuna ubabunzi bantu usukwenze ngenkani. Ushaywa indlala ufuna ubabunzi bantu angikhulekele. Lobe ngasekho lapho. Usumfuna ungasamtholi. Thatha ifoni yakho uvula uRomans chapter 10 verse 9 angakusebenzeli. Ngoba isikhathi sobe sesidlulile. Hayi sedlula sona isikhathi. Thekisisanike isikhathi bafowethu izinsuku zisekhona. Ngokuphuma kweNkosi asibonane kusasa. Ngizokhuleka sibonge izwi bese ngicela bonke abafuna ukukhulekelwa. Ngifuna ukusho manje endleleni baningi ngayo nizomalandela nikhona. Ngimkhulekele ngila. Sikhuleke uRoma 10 verse 9 ngimkhulekele ngila. Nizosinda nonke. Ngoba umuntu usindiswa ukukholwa kwakhe. Masingathi wozani la usuphuma ngo1 ekseni. Sokhulekelana nelapho. Ake siyekele indaba yokuthanda ukubeka izandla. Ngoba isandla senza ilutho. Owenza utho yilo singamboni. Nayibona le ndaba. Siyahlupha thina abantu abamnyama. Uyahamba uyodokotela uthi ukuthi azodokotela angijova ngisho ungijova. Kube nginika inqwaba yamaphilisi. Ngiyafuna nginike ithiphu udokotela benze ngisebekhathele yini. Hayi bonke. Uvela faka amanzi nje apyo. Akujove ngawo jabulufe uthi ngijovile ngijovile. Udokotela ubani uyajova. Kanti ujova ngamanzi into ezokusiza amaphilisi akunikeze. So-ke asifundeni ukuthi umuntu ophilisayo uJesu hayi babuzibani. Uma sikhuleka over the phone uphiliswa. Musujaha ufuna ubeka izandla namhlanje. Ngiyazibona ukuthi kubanika kangakanani. Ngofuna ukuthi ukubona lokho izobiza abagula wasuku muzowabona bangakanani. Mangewona uhalf wala endlini bangaphezulu kwahalf. Ukuthi asizophula. Kanti akumina ophilisayo. Okwami ukukhuleka ngicela uNkulunkulu awenze umsebenzi. Naye mayisewenza uthini ukukholwa kwakho ukusindisile. So ngaba amagama akekho ozophilisa wena ngaphandle kwakho. Sikuhle sikhuleke. Nkosi ogulayo aphiliswe. Ngiyacela ngegama elinamandla leNkosi uJesu. Sisazokhuleka ke Nkosi sibakhulekela. Ngicela wena wenze umsebenzi okwamanje sibongizwe. Osiphelona kusukela ekseni kuze kube manje. Kusukela izolo kuze kube manje. Siyacela Nkosi ukuthi uhlale nathi ungashiyi. Nakusasa uma usasibekile ungakalandi ibandla sicela izwi lakho kube yilona embuso enhlizweni zethu uJesu Kristu inkosi. Amen. Yakho phethe yakho
Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, uphathe impilo yezingane zami, uphathe impilo yabafowethu nodadewethu, uphathe impilo yomshado wami, uphathe impilo yabazali bami, ungilondoloze Nkosi, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Egameni likaJesu nabo abantwana bakho benzile uverse 10 kaRoma 10 othi umuntu evume ngomlomo uyasindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Ngiyacela ulenze izwi lakho, ubaphe ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho, ubasindise basindiswe noma ingangaki Inkosi mabe usho lo mkhuleko, ngoba silinde wena Nkosi ukuthi ubuye uzosilanda. Ushilo kuJohn 14 wathi lapho ukhona ufuna nathi sibe khona. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke kuze kube manje, sinikeza wena udumo lonke lungo lwakho, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ukholwe ukuthi ususindile. Sithandazeni-ke ngiphamisa Baba egameni likaJesu ngiyakhuleka nabo abantwana bakho abagulayo, sisithandazile abaseRoma 10 verse 9. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele wakuvusa kwabafileyo, uvuse nemizimba yethu manje egulayo ngegama likaJesu ophilayo. Nkosi izwi lakho uthe uma silibiza igama lakho usukhona, usufikile. Ngithumela izwi lakho-ke njengoba ushilo kuMahubo 107 verse 20. Thumela izwi lakho Nkosi kubantu baphilise bakhulule bathunele. Ngithuma izwi lakho-ke kulona loyo ogulayo, ngilithumela kule ndawo agula kuyona. Ngezwi lakho uyadala, dala-ke Nkosi isitho esisha lapho egula khona, ususe okugulayo wenze okusha. Njengoba wenza Nkosi ku-Adamu, ukhipha ubamba udala unkosikazi wakhe, umevuka kasho ukuthi bengisikwa yini la. Namanje-ke Nkosi ngiyacela ngezwi lakho elinamandla ubaphilise. Nkosi uthe masicela sikholwe ukuthi usukwenzile. Ngiyakholwa-ke mina Nkosi ngoba ungithembisile. KuJohn 15 verse 7 wathi uma ngihlala kuwe namazwi akho ehlala kimi, ngocela engikuthandayo ungenzele. Namhlanje engikuthandayo ukuthi uphilise bonke laba abala endlini abagulayo. Ngiyacela wenzele igama lakho udumo, uzenzele Nkosi ukufakazi ukuthi Nkosi sihamba kanye nawe, njengoba usinika isiqubulo wathi singahambi ungekho. Vela-ke Nkosi ukuba abantu babone, bazobona ngani ukuthi thina sihamba nawe uma ungasiphilisi manje. Sinika wena udumo, siyabonga ukuthi wonke umuntu la usephilile, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu seningahlala nonke seniphilile egameni Amen.
Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela i-accommodation babuye ngala catering la housing ibe nale housekeeping. Khona sizokwazi ke i-housekeeping le yini i-catering i-catering isasekishini mina ngidla i-catering usikhwama abe lapha yedwa qekelele. Siyambonga uNkulunkulu nampa abazalwane abagqoka inqola ihambe phambi kwethu sibalandele ngemuva. Yibo-ke laba basibhekele indawo zokulala. Nasemaweni ngama ngeke ngiyazirobha. Ngiyabona ngapha sibancane kanjani. Basibhekelele indaba zokulala khona ongekho ubaba uZulu naye ukhona ngapha. Yes, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibethula amagama ngizobakhumbula. Umama kuyakhulu ekuqaleni. Phamisa mama kuyakhulu babone. Use-Hammansberg. Umama uMia eduze kwakhe. Sothongathi. Umama uSithole eduze kwakhe. Usemdubatuba. Umama uZulu. Usemkhaydeni. Umama uMazibuko. Usegauteng. Ubaba umfundisi uMthembu. Usemkhaydeni. Ubaba uMnikathi. Usemafakatini. Ubaba uNtuli. Ubaba Maphumulo. Ubaba uMnikathi. Usemafakatini. Ubaba uShelembe. Angishazile ukuthi ngifake noba ngithi Sothongathi noba ngithi iseGauteng angazi. Ulapho nje uMantula nendishi. Ngothanda ngifake uSothongathi ngothanda ngifake ngapha. Bese ngapha kwami ubaba Mabasa. iseGauteng. Umamhlela. Umama uMtshali uTubatuba. Usihlalo. Usikhwama. Sifani Mgoniso. Kukhona-ke abangekho abasesekishini abe-catering bonke abekho kodwa kukhona umama uMthembu wala eMkhaydeni, khona umama uSithole wala eMkhaydeni, kukhona omama uMnikathi waseMafakatini. Ngeke ngibakhumbule bonke kodwa-ke bakhona abazalwane. Besicelile ukuthi bathole umkhuleko ukuze bazi ukuthi umsebenzi abawuphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Ngizocela ukufunda nje ivesi enizolithola encwadini kabaseKolose chapter 1 verse 10.